Indaba zomaskandi. Hayi bafowethu, sinenkinga kangizwa, hayi ngeke, hayi ngeke. Mina nje-ke ngeke lo ngishona le nale nale, sinenkinga. Ungizwa bafethu uyi-mix masala. Yabo. Ungizwa ufuna uba yiyo yonke into emhlabeni, akikho into angafuni uba yiyo. Ayikho into afuna ukuthi ibe ne-space sayo, kuthiwa le nto le ine-space sayo, uyayamukela nje ukuthi kunento angekho kuyona. Yabo. Ufuna ukuyihola phambili yona yonke indawo. Kuyiwaphi. Uye phambili. Hayi ngeke bafowethu, mix masala sikathele manje. Hayi, sesi right ke manje. Yabona ke manje, sesi right ke manje. Hey, bafowethu sinenkinga. Lo muntu Thibela. Lo muntu ufuna uba yonke into. Lo muntu ufuna uba isangoma. Uyezwa? Ufuna uba inyanga. Ufuna uba umfundisi. Adlule lapho. Ufuna uba umseleki wesithembu. Ufuna uba neredio yakhe, ufuna uba umphathi siteshi. Ufuna uba umhleli womcimbi. Ufuna uba ungqongqoshe, ufuna uba usopolitiki, ufuna uba igidangoma, ugaxe ama-breast band. Into nje ongayazi. Yabo? Uhamba phambili. Into ongayazi, ufuna uba yiyo yonke into, ufuna uba umculo kamaskandi, ufuna uba yonke, ayikho nje into emhlabeni ekuthiwa le nto lena i-relaxed. Akekho yena, iziphele, ayeke nje into iphele, engekho iziphele nje igolokoqo engekho. Cha. Yonke indawo. Yabo. Uthi uyafika lapha, sike sibize zinsizwa ke thina, thothi mhlawumbe ziyawushaya ekuthini, nangu hola amabutho. Ufuna uba umjidiyeli wamabutho. Hey, ubakithi. Shota kade awumgilija. Wathi vele, kuthiwa wathi vele ufuna ukumgilija beka yena. Njengoba waye ecothoza, emfuna ngamafoni, emcinga ngamafoni ukumgilija, akazi umgilija ukuthi umgaqele. Hey, abantu abangamazi umkhaya basabe senkingeni. Umkhaya akayidlaleli igame engenasicoco. Umkhaya uma ngabe eyodlala, udlala esesazi isiteki. Umkhaya lo. Ayidlaleli igame. Uyabona nje umbona ephithiza komgilija nje lemvunulo. Ufuna uba umjidela amabutho. Ubani nalo? Tshela wena. Awumazi ufunani. Awumazi umuntu ongamazi. Umuntu ongamazi. Ufuna uba uMandela. Ufuna nje yonke into. Mina ngibazi leya muntu, hey, ikhathele bafuna. Yabo. Ngoba ngisho kwakhona lapha umbuka kwakhona lapha elokuzeni yakhe la. Yabo. Ngoba umbuka kwakhona la elokuzeni. Ufuna ukushada nabaculi, ufuna ukushada nezangoma. Awazi nje, phesheya kwey'lwandle. Wayehudula khona edonswa lapha ko-Obama. Unengane phesheya kwey'lwandle. Uthi ingane, uthi wazala phesheya, unengane phesheya lapha phesheya. Uqamba amanga, wazala kwiklina. Intombazana lapha esikhothe iyiklina le phesheya. Uthi